insuku ngalo leli gama osiphe lona Baba egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Thatha udumo ekseni manje naphakade. Amen. Cela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Hallelujah. Ngiyabonga singahlala phansi bazalwane. Amen. Cela ukuthatha ilithuba ngibingelele egameni lika Jesu. Hallelujah. Mayibongwe inkosi. Siyabingelela kubafundisi abakhona baba umfundisi uJayzeth inkosi nobaba umfundisi uCele. Ngiyacela sibazameni ngezandla bazalwane. Abavangeli, ama-deacons, obaba, omama, ogogo omkhulu, abantu abasha bonke, uSunday school nama-teenager. Ngiyacela sishayeleni izandla thina sonke bazalwane ukuthi sikhona. Mawunayo makhelwane ngiyacela ke umxhawulisi umbingelele makhelwane ayibongwe, ayibongwe makhe. Ayibongwe makhelwane ngaze ngakuthanda. Waze wamuhle makhe. Hallelujah. Siyabingelela kwintokozo FM 101.2. Ntokozo FM 101.2. Siyabingelela egameni lika Jesu. Umphathi ubaba uNtanzi siyabingelela. Ngiyacela nimzame bazalwane ngezandla. Mr. G siyabingelela. Owala ekhaya ku Mr. G. Hallelujah. Niyamazi bazalwane. Nimzameni ngezandla. Umfundisi umhlanga. Hallelujah. Naye wala ekhaya. Simzame ngezandla bazalwane. Shuthi le membership fanele siyinikeze nawe mphathi manje nawe ube wakhona la ekhaya. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusihambela kwenu namhlanje. Nesimemo senkonzo ezobisa eMalakazi ngomhla ka-25. Cha vele ngizile makuthiwa kukhulunywa ngoma breast cancer ngabona ukuthi hayi ke le gender yangalapho izobe ingekho la esithebeni ngalelo langa. Hallelujah. Amadoda azobe la so bakhululekile ukuthi banga attenda leyo nkonzo ukuze baqwashiswe abantu ngezinto ezithize. Amen. Ya mhla 25 thina sizobe sila. Hallelujah. Ngazi ngizwe umvelase la eputshuza izinto ezingafanele. Uyazi imvelase khona izona makuyikhuluma ubone sekuzulazula abazalwane nje la. Kanti ikhona inkonzo lapha. Hallelujah. Siyabonga kakhulu intokozo FM ukuthi nibe khona namhlanje egameni lika Jesu. Siyabonga nangesimemo baba uNtanzi. Cha ukumenywa lapha ana sengengamenywa. Unomiji akekho angithi. Sefiki unomi cela nishayele unomiji nangi izandla zakho. Manje unomiji uyazi ukuthi ngumbaleki, ngumuntu obalekayo. Ukubaleka ngiyabaleka. Hallelujah. Ukubaleka nje ngumuntu obalekayo nje kakhulu. Mawusuku ungitholile uyangitholeka unomiji ngoba ubudlelwane bethu bukhulu kakhulu. Manje uyakwazi ukubuya ngithole. Kodwa ngiyabaleka kwezinye indawo. Hallelujah. Manje na ke ngosuku akufanele ngiye ngalo. Ekseni kwakuyiSunday angibalekanga ngalo langa noma nje ngiyazi ukuthi mhlawumbe uzoyitshela ngabaleka. Ngathe nje mangivuka nje ekseni ngalungisa ngenza yonke ngoba ngizoqala khona mase ngize la. Ayikazi ingenze lento ngeke ngizwe abantu beyibika lezi zinto emsebenzini kodwa mina yangenza ngalo langa. Mangithi ngiyaphuma
ithayi lihleli phansi mba phansi manje into engihlekisayo noma iji ukuthi onkosikazi maye uthi abuye ebusuku babekade behambe noma ngaleso mabebuya late bathi balibona ithayi ukuthi hayi leli thayi leli lisendaweni engeyinhle kahle liphansi kakhulu kodwa baliyeka ngathi mina kusho ukuthi ke inkosi yayilindele ukuthi akuze kufike umphathi stage angimeme kodwa sizofika khona aniphinde bazalwane intokozo FM ngezami siyabonga kakhulu bazalwane izolo besisemshadweni obumnandi kakhulu ngendlela eyisimangaliso ngicela nje ukubonga abazalwane isupport eninikezana yona umvangeli uphahla ophethe ibandla lakithi lasesiphingo obeshadelwa izolo ngibonile benibaningi ngendlela eyisimangaliso abazalwane abaqhamuka la siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngaloko into eniyenzayo isuke inkulu kakhulu ukunikeza support kubazalwane amen ayikho into ebhlungu njengokuthi umuntu enzele into mase abazalwane bangafiki whether kuhle or kubi okusuke kumehlele noma suke kwenzayo asibe khona abazalwane nikhona abazalwane ingakho kubalekile ukuthi uyibuze nje makudlula izinto wena ungayi nako kugodwa uthi mhla kokwakho kuyoba njani ngoba bebe complain labo bantu uze umuntu ethi angihanjelwanga mase kuthiwa adlule lapho mzala wena wakwahambela abantu angajuluka abe manzi so bekumnandi bazalwane kakhulu lapha izolo mhlambe nje kuhle ngibahlambulula abazalwane ngoba ngiyazi hlezi bengibona mhlambe ngikhombana uma sekuthiwa kuphoswa ibouquet izolo mase ngihamba ama-asha eze kumina ngisengiyabatshela izintokazi lezi la ekhaya ukuthi uma kushada omunye wenu kuthiwa kuphoswa ibouquet ukuyonqaka ibouquet akusho khona ukuthi ufuna umshado sezwana bazalwane but lo munye wenu osuke ephosa ibouquet mangase kuthiwa uyiphosa akukho umuntu wena kuthiwa uyashada uphosa ibouquet akukho umuntu oyinqaka ungafila kanjani so ukuyonqaka ibouquet kuyingcenye yalomngcweko osukukhona ukunikeza isupport lo suke eshada siyezwana bazalwane so kubalekile ukuthi sister abaye komsupporta phela omunye usister ngokuyonqaka ibouquet haleluya so manibona ngisuke manginikhomba ukuthi usuganile yini wena shona khona wena shona khona hayi bazalwane ngisuke ngenzela nje sami siyosupporta omunye umntwana wala ekhaya ngiyafisa ukuthi kubuye nalento yayikhona kudala ngezikhathi zethu yamagatha ngoba nakhona mekathiwa khona wona ngizoyibiza insizwa futhi sukuma nceke shona khona haleluya Genesis 1 verse 26 Genesis chapter 1 verse 26 ngiyazi ukuthi nayizolo emshadweni ngeke ngayisho lento namhlanje mhlawumbe bayabona abanye uma malunga akekho base Cape Town la bakhona omama mfundisi base FM ulapho naye ngicabanga ukuthi uyabuka nje mhlawumbe njengamanje bahambe Thursday babuya kusasa so nami ngizwa ubhlungu bokuba impohla kulezi insuku haleluya Genesis chapter 1 verse 26 uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane uNkulunkulu wababusisa uNkulunkulu wathi kubo zalani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi masenze
abantu. uNkulunkulu ethi masenze abantu wayeyazi into ayenzayo. Sanibonani bazalwane. uNkulunkulu ukhuluma nobuthathu bakhe uthi asenze abantu uthi basifuze. Zonke lezi zinto uSithembile akade eyifunda la ngenhla kwakuyinhloso kaNkulunkulu ngomuntu emhlabeni. Uma edala uAdam aphinda amakhele noEva, inhloso kaNkulunkulu kwakuwukuthi abantu abafana nabo abagcwala umhlaba wonke. Sanibonani bazalwane. Ngiyazi ukuthi kona mayifundwa siyayisithathe ngathi uNkulunkulu udala uAdam mase kubuye ingqondo uNkulunkulu mase ethi akukuhle. No. Inhloso kaNkulunkulu kwasekuqaleni kwakuwukuthi ufuna ukwenza abantu. Nikhona abazalwane abazogcwala umhlaba bawubuse umhlaba. Zonke izinto ezikhona emhlabeni ayeseyidalile uNkulunkulu wayefuna ukwakha umuntu noma abantu ukuze babuse phezukwazo zonke lezo zinto. Haleluya. Kukhona iphathi ke ngiyithandayo la ku verse 28. Awuphinde Sithembile uverse 28. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo. uNkulunkulu uma esebadalile abantu lithi iBhayibheli wababusisa. And isibusiso uNkulunkulu asinikeza umuntu siyisibusiso sanguna phakade. Sanibonani bazalwane. Siyisibusiso sanguna phakade sinjengegazi kumuntu. Isibusiso somuntu esiqhamuka kuNkulunkulu sinjengegazi, yinto as long as ephila esikuye. Haleluya bazalwane. And uma uNkulunkulu embusisa umuntu unezinto ayishoyo kumuntu ezihambisana nalesi sibusiso noma eziyingxenye yalesi sibusiso. Umeqala uNkulunkulu uthi zalani. Hallelujah. Amanye ama translations amadala nalawa sebuya manje asebenzisa igama elithi zalanani. Kodwa uNkulunkulu uma ekhipha isibusiso sakhe into yokuqala kuyile package yesibusiso uthi zalani. Ngamanye amazwi isibusiso sikaNkulunkulu kumuntu sifuna abe umuntu ozalayo okhiqizayo. Sanibonani bazalwane. Elesilungu lithi be fruitful. Ngamanye amazwi as long as unesibusiso sikaNkulunkulu kubalekile ukuthi uphinde nawe ukhiqize. Mawukhiqiza uzokhiqiza okufana nawe. Sanibonani bazalwane. So lesi sibusiso esikuAdam noEva bekubiza ukuthi ngaso abakwazi ukuthi baphinde bakhiqize okunye okufana nabo. Hallelujah. So isibusiso sikaNkulunkulu senza umuntu ukuthi azale. Senza umuntu ukuthi akhiqize. Hallelujah. Maya qhubeka number 2 uthi nande. Be fruitful, multiply. Because isibusiso sikaNkulunkulu sihamba nemultiplication. Sanibonani bazalwane. Isibusiso sikaNkulunkulu sihamba nokwanda. Ingakho kubalekile ukuthi uma sewubuyela kuNkulunkulu enza sure ukuthi uba umuntu oright ukuze ukwazi ukukhiqiza noma uzale, and mawuzala uzala okuzofana nawe. Ngoba uyinkinga umuntu ozozala azala okuhlukile kunaye. Aw hallelujah. Awuphinde futhi Sithembile uthi zalani. Zalani nande. Yeah. Nigcwalise umhlaba. Zalani nande nigcwalise umhlaba. uNkulunkulu ukhuluma nabantu ababili.
ukhuluma nabantu ababili ukuthi abazale abande abagcwalise umhlaba. Abamazi uNkulunkulu wayeyazi into ayenzayo ngesikhathi edala uAdam noEva ukuthi sizoba njengoba sigcwele emhlabeni. Number 4, niunqobe uthi niwunqobe ngoba isibusiso sikaNkulunkulu sisibusiso esenza ukuthi umuntu agcwale abe mningi ande lapho la kulesa space aphila kuso. Isibusiso sikaNkulunkulu sibiza ukuthi nqoba lapho la ukhona. Sanibonani bazalwane? Isibusiso sikaNkulunkulu sikuphoqelela ukuthi unqobe noma ngabe wena uthanda ukunqoba, kodwa isibusiso sikaNkulunkulu esikuwe sikwenza ukuthi unqobe. Sanibonani bazalwane? Number 5, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. isibusiso sikaNkulunkulu sifuna ukuthi ubuse. Mase unqobile busa ngoba awukwazi ukubusa unganqobanga. Awu sanibonani ekseni? Umuntu kuzabuse kubiza ukuthi akanqobe kuqala. Izimo izokuhlasela kodwa nqoba kuqala. Mase unqobile uzokwazi ukubusa. Be fruitful, multiply, fill the earth. Hallelujah. Subdue the earth and have dominion. Yizinto lezi ezikwi-package kaNkulunkulu ngesibusiso sakhe kumuntu. So uNkulunkulu edala umuntu wayedala umuntu emfake lezi zinto zonke kuye. Isibusiso sikaNkulunkulu esasikumuntu sasiphethe zonke lezi zinto. But umuntu wona simbona uNkulunkulu esehlisa isiqalekiso kumuntu. Nikhona abazalwane? Uma kuNkulunkulu okhipha isibusiso futhi kuNkulunkulu okhipha isiqalekiso, kusho ukuthi lesi sibusiso bekufanele siphile kuwena ingunaphakade asesizophila ingunaphakade. Nikhona abazalwane? Zashintsha manje izinto. Lesiyasibusisa kade sikumuntu si full package kunalezi zinto ezisihlanu esizibalayo. Kwashintsha ukudla eplatini lapha ku chapter 3 uma umuntu esonile uNkulunkulu ededela isiqalekiso. uNkulunkulu wenza yonke imizamo ukuzama ukubuyisa abantu ukuthi babuyele kuye. Sibabonile abanye behamba noNkulunkulu. Sabona abantu abaho Enoch. Nikhona abazalwane? Behamba noNkulunkulu but still lento uNkulunkulu yesibusiso asimuzwe khuluma ngayo kulaba bantu. As much as behambe naye kodwa asimuzwe khuluma ngayo ngoba isibusiso sikaNkulunkulu sibalekile. Sibaleka ke sinjalo kunezinto eziattract isibusiso sikaNkulunkulu kumuntu. Hallelujah. Until uNkulunkulu ahlangana nenye indoda. Le ndoda ogama layo uAbraham. Lithi iBhayibheli le ndoda sike sakhuluma ngayo even last time ngicina ukumala. Ukuthi uyise owayekade ebathathile elibangise endaweni thizeni. Nikhona abazalwane? Bagcina bephelele endaweni ebengafanele ukuthi baphelele kuyona. Kodwa uNkulunkulu wayibuyisa lento ngesizathu sokuthi wathi mayeyibona le ndoda wayibona ukuthi hlezi ngizama ukuthi ngibuyise le ndaba yesibusiso through this man. Chapter 12 verse 1. uJehova wathi kuAbrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu. Ngizakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise. Kodwa before uthole lezi zinto bekubiza ukuthi uphume kuqala. Nikhona abazalwane? Ngoba kunezinto eziattract isibusiso. Kunezinto ezixosha futhi isibusiso. Awusanibonani bazalwane? Ngamanye amazwi ukulalela uNkulunkulu kusho kwakhe kuyasi attract isibusiso. Futhi ukungamlaleli uNkulunkulu kuyasixosha futhi isibusiso.
Isibusiso sikaNkulunkulu besibased ekutheni uAbraham uzolalela uNkulunkulu ngokuphuma. Awu haleluya. Khona izinto ezehlela abazalwane. Mase kuthiwa umuntu uyayibheka kahle uyihlolisisa yena, kukhona izinto angaphumile kuzo. Umzalwane ufuna ukuthola into kaNkulunkulu iphelele, kukhona izinto ekufanele ukuthi uphume kuzo. As long as ungaphumile kuzo, kunezinto ongazoyithola. Awungakhumbula ubaba uShozi owayethi shiya into uthatha into. Awusanibonani bazalwane, ngoba khona into ongeke uze ukwazi ukuyithatha ungashiyanga okuthile. Mangase kuthiwa uNkazimulo njengoba ehleli lapha uphethe something, ngizomphosela something, ngeke akwazi ukuyinqaka esaphethe okunye. Kubiza ukuthi akadedele lokhu kuqala ukuze akwazi ukunqaka lokhu. Kunezinto zasemakithi ekhaya komalunga esizalelwe kuzo sakhulela kuzo, noma sesikholwa singafuni ukuyishiya, kodwa futhi si-expect uNkulunkulu ukuthi asenzele izinto. uNkulunkulu esimkhonza uNkulunkulu onomona, uNkulunkulu ofuna ukuthi mayenza into caca ukuthi yenziwe uye. Mawusagwazela umsebenzi, loyo msebenzi uyokwazi ukuthi uyohleza ubonga iboss oyigwazele instead of uNkulunkulu. Kanti mawuzothembela kuNkulunkulu, ngisho sewuzwile ukuthi kuyagwazwa la, kodwa wena uthandaza uyenkosi. Awusanibonani bazalwane? Ngoba isibusiso sikaNkulunkulu asinandaba ukuthi imithetho yalesi space okuso injani. Isibusiso sikaNkulunkulu mase sikhona kuwe, sikhona futhi siyaphila kuwe. And lesi sibusiso sikaNkulunkulu sisibonile kuAbraham, sambona ephuma ezweni lakubo naseyihlotsheni zakhe. Akukho clear eBhayibhelini ukuthi uphuma nje uphetheni. Akukho clear eBhayibhelini ukuthi uphuma nje uhamba nani. Sibalelwa abantu ahambe nabo ku chapter 12, but ku chapter 13 iBhayibheli lisivezela uAbraham ese-rich ngendlela eyisimangaliso. Awusanibonani bazalwane? Lisivezela uAbraham ese-rich ngalendlela ukuthi nalo owanamathela kuyo uLothi naye uyithola ese-rich, ngoba khona amandla akhona kwi-association, khona amandla akhona ebudlelwaneni. Nikhona bazalwane? Khona amandla abakhona ekutheni udlelana nobani. Khona abantu ekufanele ukuthi uyidistance kubo, ngoba mase behlelwa izinto ezimbi nawe uzothola amachaphazelo, kanti uassociate nabantu abarong. Kodwa futhi le ndaba yesibusiso iyinkinga, ngoba khona abantu othi mawusondelana nabo bebusisekile nawe ugcina nawe usuthola futhi. Awusanibonani bazalwane? Iyinkinga lento ukuthi uLot uyithola ese-rich ngenxa ye-association. uLot uyithola ese-rich naye ngenxa ye-association, ngenxa yokulandela uAdam, ngenxa yokulandela uAbraham, naye uyithola naye ese-right. But isibusiso sikaNkulunkulu asikho kuLot, sika-Abraham. Khona abantu abanye abasemakithi, abanye abantwana bethu, abanye abafowethu odadewethu, izinto ibahambela kahle. Wena wazi ukuthi njengoba ibahambela kahle kungenxa yakho. Bona basizakala nge-association kuwe. Mhla wayeka ukukholwa uzoletha down abantu abaningi kakhulu ababenefita ngakunemthandazo yenzayo. Mawusubiyela umuzi wakini abiyeleke nalo sekamereni ongakholwa, naye athola ukusizakala ngenxa yakho. Kunemimoya ethi mayiqhamuka ngisho ekhaya kini, mayisondela ivele ibona umlilo, wena wedwa okholwayo, abanye bakini basizakala ngawe. uLot naye wayithola sesizakala ngenxa nje yeblessing
ekuAbraham. Hallelujah. Ngoba la khona isibusiso. Kukhona ukwanda. As long as kukhona multiplication, imfuyo uAbraham anayo izokwanda. And le mfuyo izogcina seyandisa neyaka Alothi phela. Hayi anikho namhlanje. Kuneverse elifunde umthokola enikelisa ubuyele khona. Malaki chapter 3. Angikhulumi ngomnikelo bazani ngibona senijuluka manje. Udlulile khona umthoko ngifuna nje ubheke lezi zinto. Mangase kuthiwa sithembile uyakwazi ukungitholela elika 2020. Elika 2020 mawangitholela elika 2024 futhi ngingajabula kakhulu. Kodwa u2020 awuqala u2020 konke engiyithandayo lapha ya awufunda uverse 10. Lethani konke okweshumi endlini yengcebo. Yeah. Ukuze kube nokudla endlini yami. Ake ningivivinye ngalokho. Ukuthi ngeke yini nginivulele amafastela sezulwini. Nginithululele isibusiso kuze kungabi bikho ndawo eyanele. Kusho uSimakade wamama. Niyayizwa into bazalwane? Lele silijwayele lika 59 lithi nginithulele isibusiso kunokwaneleyo. Awuphinde lo musho ogcina la. Nginithululele isibusiso kuze kungabi bikho ndawo eyanele. Nginithululele isibusiso uze ungabi nayo ngisho icapacity yokubamba lezi zibusiso uNkulunkulu ayiletha kuwe. Ngamanye amazwi mangase njengoba unkazimulo ehleli lapha ngithi worship team hambani ninikeze unkazimulo izikhwama zenu angasibamba mhlawumbe sikafikile sokuqala mhlawumbe abambe sikasane lesesibili eyilandela engafika kuye zingafika engasenawo amandla okuyibamba usanibonani bazalwane kodwa makukhona ohlele eduze kwakhe angagcina esedlulisela nakomuntu awubambe nawe ngoba isibusiso sikaNkulunkulu sinjalo haleluya usibusisa kwande kuchichime kuze kuthi abasurroundile bagcine nabo sebethola izinsalela zalento ezekithi. Ingakho umuntu ophuza itiye mekwabeka isoso ngaphansi athatha iteapot mangabase khona meke wathele etiyeni wathela lwaze lagcwala kugcina sekuchithekela nakwisoso. Isoso nalo malingase lixoxela amanye ekhabetheni lingathi hey phela nami sengiyinkomishi bathi unamanga ukushiswa yini lokho lithi hey ngibone bephuza ngami ngiwusoso athi mina bengimumethe itiye ngaphandle before bangiwashe bengiphethe itiye bathi unamanga ngoba wena ufana uhlalisa inkomishi kodwa ubonakala seqhaphakele ngisho itiye kuwe. Kunabantu abasurroundile abagcina bebenefita ngenxa yesibusiso uNkulunkulu asiphe sona. Awu sanibonani bazalwane. That is why lithi iBhayibheli isibusiso sikaNkulunkulu asinikeza sona sidlulela up to the 4th generation. Sidlulela kuze kufike esizukulwaneni sesine. Kanjalo futhi nolaka lakhe uNkulunkulu. Usho njalo ukuthi ulaka lakhe ulidlulisele esizukulwaneni sesithathu nesesine athi sabangizondayo. Ngoba lesiqalekiso nesibusiso ziyahambisana kuphela nje wena ukuthi uhamba nakuphi. Wake wathi uGeorge W Bush kukubi umgabe engazwile wathi hayi khethani manje ekhethisa amazwi njengathi khethani ukuthi ningabase Zimbabwe noma ningabase USA yini ngoba nikwazi kuba in between. Haleluya. Umengameli wangaleso sikhathi umbheki wayengacacisa ukuthi ukuphi nala ekukholweni bazalwane cacisa ukuthi ukuphi caca bhokwe awumthinta unimakhelane kushiwo wena makhe kushiwo wena ke. Isibusiso sikaNkulunkulu le part aqeda kuyifunda uSithembile isivezela uNkulunkulu njengo Jehova El Shaddai. UNkulunkulu more than enough.
uNkulunkulu okungaphezulu kokwaneleyo, uNkulunkulu ochichimayo. Nina ukuthi anazi ukuthi khona abafowenu nodadewenu abathola imisebenzi, angaze abuya ayoshisa impepha bongabakubo kanti umsebenzi uthole ngenxa yakho wena othandazayo. Amandla akho uyowabona mhlambe late sewufika kuNkulunkulu ukuthi wawunamandla kangakanani. Ingakho kungafunakala ngisho ubonakala sewuncetheza kubantu abangamkhonzi lo nkulunkulu wakho. Awu haleluya, ngoba awazi mhlambe nabo bami ngenxa yakho. Uma uAbraham engacabangi kahle angayithola sencetheza kuLothi, kanti uLothi ubenefita ngenxa. And isibusiso siyinkinga. Ngoba isibusiso ngisho umuntu kuthiwa akazali. Inkinga yesibusiso kuthiwa ezalana. Manje lesibusiso sikuAbraham. Haleluya. Kanti isibusiso sihamba nento ethi zalana. Noma ungambona uAbraham wena eba neminyaka engakanani engenamntwana, kodwa kusalayo isibusiso sikaNkulunkulu esikuye sithe zalana. That is why umbona ngisho sekulate kodwa ezala. Ngoba isibusiso sezalani. Kukhona izinto ozoyibona ungayitholi wena, ungaze ukhala ushiya uNkulunkulu, as long as isibusiso sikaNkulunkulu sikuwe, leyo nto leyo uzohlangana nayo noma ngabe sekulate kangakanani ngokwewashi lakho. Isibusiso sithezalana. Lento doesn't make sense. It doesn't make sense. uNkulunkulu umkhombisa umhlabathi. Uthi awubheke lesihlabathi. Uthi awusibala. Ngiyacabanga ukuthi wathi esaqala nje ezama esesandleni sakhe. Mhlambe esingene nje la emazipheni. Wathi uyaqala uyabala ukuthi uNkulunkulu yeka ngeke ukwazi ukubala. Inzalo yakhe yoba ngaka. Ngelilanga uNkulunkulu umkhiphela ngaphandle. Uthi awubheke lezi inkanyezi. Methu uyayibheka lezi inkanyezi. Awu haleluya. Uthi awuyibala uthi hayi uthi uNkulunkulu ziyeke ngeke ukwazi ngoba inkanyezi hlezi ngitshela ukuthi inkanyezi into enkulu kakhulu. Inkanyezi njengoba siyibona zile zinkulu idlula umhlaba lo esikuwo. Methi yoba njalo inzalo yakho kusho ukuthi inzalo yakho iyokhazimula njengeinkanyezi futhi yoba nkulu njengalezi inkanyezi futhi iyogcwala njengeinkanyezi. Isibusiso sithe multiply nande. Sathi isibusiso sonegcwalisa umhlaba. Manje noma ngaba kanyangana ngoba isibusiso senigcwalisa umhlaba, hayi umhlaba uzogcwala mntaka baba. Umhlaba uzogcwala. Isibusiso sikaNkulunkulu lezi izinto ezibaliwe lapha ezu5 zibaleke kakhulu ukuthi uyiqale esibusisweni sikaNkulunkulu ukuthi ukuphi. Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli chapter 13 kwaxabana belusi baka Abraham nabaka Lothi. Uzwakala uAbraham ngoba umuntu osibusisa umuntu okuthula. Isibusiso asikufuni ukuxokozela, isibusiso asifuni inzondo. Isibusiso asiwafuna amagqubu. Mawufuna ukuattract isibusiso lahla lezi zinto zizokubambezela mntaka baba. Lithi iBhayibheli wezwakala uAbraham ethi asikwazi ukuxabana thina singabazalwane. Okungenani singamane sihlukane. Awusanibonani bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi uLothi wathi enhlizweni yakhe kade ngangilindile leli thuba. Kanti akazi ukuthi lo muntu azohlukana naye uzohlukana nomuntu wesibusiso. Lithi iBhayibheli ngisho sakuhlukana bathola indawo. Awusanibonani bazalwane. Uzwakala uAbraham ethi khetha wena Lothi qala. uLothi mayakhetha lithi iBhayibheli wakhetha indawo enhle semathafeni eyayinhle ngokubuka usanibonani bazalwane kanti izoqhamuka indoda kaNkuluNkulu egcwele isibusiso ngoba mawugcwele isibusiso noma ngabe yini into oyikhethayo leyo nto leyo iyashintsha ibe igolide ngoba indaba ayinayo ngendaba yale ndawo oyikhethayo kodwa inendaba yakho nento ekuwe ngaphakathi wakhetha uAbraham lithi iBhayibheli uLothi mayekhetha wakhetha le ndawo enhle eyisemathafeni mase lithi yayiseduze neSodoma mayekhetha uAbraham iBhayibheli wakhetha nje indawo nje yayingeyinhle le ndawo mawuyibuka iBhayibheli ulibuka yayingeyinhle but the moment enyathela khona
kwashintsha indawo. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi kuthiwe wozani kuyaqashwa la kodwa yitoho. Uvela ufike wena, ufike unesibusiso sikaNkulunkulu, kade kuthiwe yitoho. Ivela ishintsha lento ngoba isibusiso sikaNkulunkulu siyacebisa. Bese lithi akanezeli usizi kuso. Wayithatha le ndawo wayishintsha. Kanti ulothi le ayithathile kuzovuka izimpi. Zivuka izimpi akasekho lo kade ene association naye. Lithi iBhayibheli kwasuka amakhosi awu9 axabana 4 against 5. Lithi iBhayibheli kwabonakala lawa u5 esegain amandla. Lithi iBhayibheli lawa u5 ashaya phihliza alutha even nasendaweni la ulotha ehleli khona. Yayikade inhle le ndawo isithafa kodwa mase kuluthwa seqothulwa kaqothulwa naye. Lithi iBhayibheli mase kuthunjwa abantu nolothwa ayithole sethunjiwe. Yini Lord akasekho Abraham eothena aw haleluya ninqobe akasekho Abraham ona lesi sibusiso sokunqoba ngoba khona ukunqoba egameni lika Jesu. Wathunjwa Lord wathunjwa ngenxa ukuthi uAbraham akasekho eduze kwakhe. Ngiyagarantela mntaka baba ukuba uAbraham was still there, uLot wayengekaze athunjwe. Wathunjwa. Lithi iBhayibheli khona impimpi. Khona impimpi eyodwa. Elithi iBhayibheli yasuka yayobikela uAbraham. Uthe we Abraham umshana wakho phela uLot usethunjiwe. Wabuza uAbraham uthunjwe ubani? Kwathi yilawo amakhosi ayisihlanu. Ngiyacabanga ukuthi wakwayicabanga lento. uAbraham uthi nabo laba bamthumbile phela baqale balwimpi namanye amakhosi bawanqoba. Manje kubikelwa mina angisonana nesizwe ngingedwa ukuthi ngizomsiza kanjani umshanami. Ngiyacabanga ukwavuka amazwi kaNkuluNkulu athi ngizakubusisa usanibonani bazalwane. Athi ngoba uma ngikhuluma ngolothi uNkulunkulu osho kuAbraham wathi uzakuba isibusiso, wathi izizwe zonke ziyobusiswa ngenxa yakho. Ngamanye amazwi le power of association akayitholanga nje ngabantu kodwa unayo ayithola ngoNkulunkulu. Uthi as long as izizwe sisondelene naye zizobusiswa nazo. Yabuya lento wathi lithi iBhayibheli waqoqa izisebenzi ezu318 ezisebenza endlini yakhe. Ngoba indaba yesibusiso inkinga. Uthi ufana uyolwimpi uthatha abantu abawasha izitsha uthi woza wena. Athi omunye wenza iwashing uthi yeke iwashing woza wena. Athi omunye usengadini ushiya ingadi wena woza wena. Siyapi siyolwa ngoba izimpi kaNkulunkulu ayifani nezabantu. Ingakho kuGideon lithi iBhayibheli bashaya nje bona izinto ababeyiphethe. Lithi iBhayibheli izitha zabo izona zaseyidonsa inkemba ziyifaka kumngani wakhe ngoba izimpi zethu uma sihamba noNkulunkulu ayizofana nezabantu. Lithi iBhayibheli waqoqa ngoba phela kuthiwa inqobe. Lapha nakulezi zinto ezayitshela uAdam originally kithi kunoleyo nqoba yayibaliwe. Wahamba lithi iBhayibheli wafike wanqoba lamakhosi aw haleluya. Waqothula amakhosi ayekadelwa izimpi before yena sikaze simbone elwimpi kodwa ngoba isibusiso sikaNkulunkulu sasinokunqoba phakathi. Wanqoba amakhosi ayekade ezilwa izimpi. Ngisho sekuthiwa umntaka baba emsebenzini la usebenza khona ngisho inyonyane imelene nawe kade babewala amacala belwa amacala bewawina kodwa as long as wena unesibusiso sikaNkulunkulu awudingi inyonyane awudingi bameli kodwa ngesibusiso sikaNkulunkulu esikuwe uzonqoba mntaka baba. Awu yes uzonqoba mntaka baba. Wabuya naye mayebuya naye uLothi lithi wathatha yonke into walutha. Ngoba leli gama lokulutha is a military word. Eluthi mawusunqobile thatha konke. Phela iyona lento yenza abantwana bakaIsrael
mase bebona ngalezi izinto eziyishumi izife ezihlasela abantu baseGibhithe babekwazi ukuqhamuka sebenokha befuna izinto lesi igolide letha yini indaba ngoba sesiyalutha manje siyahamba manje sinqobile manje siyalutha lithi iBhayibheli wayithatha zonke lezi zinto lithi mayeqhamuka waqhamuka inkosi yaseSodoma mayiqhamuka inkosi yaseSodoma iyona oqala yeza yamhlangabeza awusanibonani bazalwane kunento ayishoyo enkosini yaseSodoma mayithi asenze idili wena thatha lokhu mina ngithathe lokhu uthi no angikwazi ukuthatha izinto zona lezi ayiluthile uthi angikwazi ukuthatha lezi zinto ngoba ngifuna ngolodwa usuku uthi ngimcebisile uAbraham hayi bazalwana amazwi lawo umuntu omazi kahle uNkulunkulu omcebisile amazwi lawo umuntu omazi kahle uNkulunkulu wesibusiso ahleli kuso ukuthi lento engiyiyo nalento engiyenzayo akuyona yamuntu angikweleti umuntu ngayo uthi angifuni ngelinye ilanga uthi uAbraham ngamcebisa uthi angizothatha lutho lwakho phela nje kuphela yiloko okudliwe labantu bami bengihamba nabo yiloko okudliwe lamasosha amasengadini nawashe izitshe engihamba nabo okunye nokunye bazalwane ake siphume ezintweni zezwe ake singafuni lutho luhlanganisa nezinto zezwe ngoba once ahlangana nezinto zezwe sizoba hooked ezintweni zezwe sigcine sesidonseka ngekhala ngendlela esingayiboni kahle kanti sibusiso sakhuluma indaba yokunqoba ngoba as long as lamakhosi esaphila ngeke futhi ukwazi ukubusa bekubiza ukuthi uAbraham akawahlule lamakhosi even ewahlula on behalf of uLot kodwa bekubiza ukuthi akawahlule ukuze abuse awusanibonani bazalwane wemntaka baba ngisho ngathi uthola imali engakanani kunzima ukubusa mawusenomntwana odla ama drugs kunzima ukubusa mawusenomntwana odla iwunga ngoba imali yakho ngeke izikwazi ukumshintsha kodwa ngamandla kaNkulunkulu angashintsha ngoba sibiza ukuthi asinqobe eqala before sibuse kunezimpi ekufanele uyinqobe eqala ukuze uenjoy ukubusa kwakho isibusiso sikaNkulunkulu sase singasewona lo wa blanket uNkulunkulu ayekade enenhloso ngayo ngoAdam noEva ukuthi nathi siphile kuso kwase ukuthi uNkulunkulu usethole bani bayazwana yini naye kulesibusiso siphile kuye naye lo wayesenamandla ukuthatha adlulisele kweingane zakhe nikhona abazalwane ingakho sidlulela koIsaka ngisho nabaka Isaka nabagcine bebangasona lesi bagcine bebangasona ngoba ngisho abantwana bakho bayobanga isibusiso sakhe awusanibonani bazalwane but thank God thank God bazalwane ngelinye ilanga ingelosi yake yakhuluma ingelosi yakhuluma noMaria yathi Maria ubusisiwe sifazaneni lesi sibusiso kade sesihamba ngamunye ebese singasakwazi ukusithola thina as long as singeyona inzalo kaAbraham kodwa ngokufika kwengelosi awusanibonani bazalwane yathi ubusisiwe sifazaneni yathi ozakukhulela kungcwele yathi izwe umhlaba wonke uyobusiswa ngenxa yalo lamagama ekade ebhekiswe kuAbraham before abhekiswa kuJesu ukuthi wonke umuntu oyo associate noJesu na uyothola that blessing uNkulunkulu ayekade sihlosele yona bazalwane lithi iBhayibheli umuntu ekuKristu uJesu isidalwa esisha lithi bheka okudala kudlulile ngama yamazwi lezi izinto ebesikwazi ukuthi siyithole ngabantu asakwazi ukuyithola ngabantu kodwa sesithola ngayo Jesu masibuyela kuJesu sibuyela kuJesu bese kufana ncamashi nalezi izinto ezishiwo kuverse 28 Genesis 1 ukuthi wabusisa uAdam nathi mase sibuyela kuJesu sithola lesi sibusiso sokuba fruitful even la osebenza khona whatever you touch faniyande ayande mntaka baba ayande akuthiwa makuthola ama-awards la usebenza khona thola ama-awards ngenxa into ithinta iyanda
mawuzofika eofisini uzosebenza khona ngisho kade bengazwana abazwane ngenxa yakho. Ungafiki imizalwane wase Ark Fellowship Center International ufika uqhatha abantu uxabanisa abantu. Mase kufike wena umuntu ofruitful ngisho inkampani osebenza kuyona ngisho kuthiwa bengasayenzi profit ngenxa yakho kufanele yenze profit. Hayi ufakazi wami uLabani. Ufakazi wami uLabani. Ufakazi wami uLabani. Simuzwa mtshela uJakobe ethi Jakobe ngiyacela ukuthi ungahambi ngoba ngimbonile uNkulunkulu wakho. Ngama yamazi uLabani wayekade ehweba la efuya izimvu kodwa zayingandi ngalendlela esezanda ngayo manje. Ngoba mase kufike wena umuntu wesibusiso akushintshe mntaka baba akushintshe akuvele kusekhona wena. Ungahlezi ikhalo la ekhona khona wena. Lesi sibusiso sasingesisithole thina. Sasiyophelela sibangwe ho Esewu no Jakobe. Sasingeze sisithole thina. Lesi sibusiso ngisho uJakobe sesikhipha usikhipha uyahlukanisa emadodeni akhe nakubazukulu bakhe usikhipha uyahlukanisa kwayena. Sanibonani bazalwane? Ngesizathu sokuthi lesi sibusiso sasikade behlukaniselana ngendlela abayithandayo. But thank God mase sifika kuKristu. Masifika kuKristu thina samukela uJesu. Kodwa mayeza keze hamba yedwa. Uza ayi full package. Mayefika ufika nazo zonke lezi zinto ebeyikade itholwe abanye before. Kodwa nathi siya benefita. Konke engingayibona kwelinyizwe eliqala ngo-S. Ngengabona ku TV kuthiwa kuyaraidwa kuthathwa impahla yomunye kwelinyizwe. Mabesho kuthiwa uassociate nomunye osemandleni. Awusanibonani bazalwane? Ngoba khona ama benefits owathola ngeassociation. Nikhona abazalwane? Kusho ukuthi uNkunzana wasebenzisa iassociation yakhe ukuthi athole lezi zinto allegedly. Nikhona abazalwane? Kodwa kusalayo wabenefita yena. And ngeke uzumsuse kubenefitheni. Sithe ngisho ithathu izinto uthi unkosikazi kumina uzophinda ayithenge futhi. Ngoba lezi zinto ezithathwayo zithathwa ziswe kwi-auction. As long as bengayisusanga i-connection yakho imali isazoba khona. That is why labantu ifika ithatho lezi zinto ahambe futhi ayothenga zona lezi zinto zakhe ezikade ithathiwe. Yini indaba ngoba igazi elibuye ngeke ulisuse mntaka baba. Ngisho ngamthatha umisa esibhedlela ufika ulidraw igazi elibuye kodwa kuzoshintsha iassociation yakhe. Awunathi ngisho ngakuzonda umuntu emsebenzini ngisho ngakuzonda osebenza naye igazi elikuwe ngeke azalishintshe. UJesu okuwe ngeke azamkhiphe. Ngisho ngathi uyabanjwa bazama ukukhipha lo Jesu ngeke baze bamkhiphe. Umoya ongcwele okuwe ngeke baze bamkhiphe. Ngeke baze bamkhiphe. Ngeke baze bamkhiphe. Ibenefit oyithola ngaye uyoqhubeka uyithole. Ngisho ngathiwa lo msebenzi owusebenzayo kubonakala engathi uyakuphelela kodwa as long as lento ikuwe uyothi uyaphuma nje uhlangane nomunye mhlawumbe oyekade eyiclient lale nkampani osebenza kuyo athi ngizwile kuthiwa kuyadilizwa. Wenza njani wena? Umxoxela isitori sakhe athi ungabusahamba woza ngala ngoba ngikubonile uthinta izinto zanda. Ingakho athi umhlabeleli ingumlilo lento. Lento ivalelwe emathanjeni ethu. Lento ingumlilo lento ngisho sekukhona ufuna ukuthi awususe lo mlilo ungamani unqamule yena. Haleluya. Ungamani ushise yena. Ungamani ubheka. Ngisho sekuqhamuka umuntu ethi ufuna ukukhipha kulento ayiphumi lento. Ayiphumi lento. Ayizophuma ngamandla abantu. Abantu abangakhipha kulento uwena uqobo lakho ongayikhipha namandla onawo. Uwena uqobo lakho onga attract izinto ezirong. Ngakukhatha nesitha. Siphakameni sibe ngenyawo.
ngakho singasangani thina la emakhanda. Ngisho ngama umuntu la phambili anqakani izinto zenu. Ngeke usibone sinqaka izinto. Ngoba thina siyazi ukuthi lezi zinto ayiqhamuki manqaka lezi zinto. Lezi zinto iqhamuka ngokulalela izwi likaNkulunkulu. Lezi zinto iqhamuka ngokuhlala ezwini. Lezi zinto iqhamuka ngokuma ezwini. Lezi zinto iqhamuka ngisho ulala ezwini. Lezi zinto ayiqhamuki ngabantu. Ayiqhamuki ngomanqaka. Mawuso lithi iBhayibheli ngishayeze kubo amamamkelanga. Bese lithi kodwa bonke abamamkelayo baphiwa amandla. Ngoba le ndaba yeblessing yamandla. Ikunikeza amandla okade ungenawo. Ikunikeza empowerment okade ungenayo yokuba kuKristu Jesu. Mvangeli usisigugu ngicela uzothandaza.